Special greetings to Program Director and my gratitude for allocating me on this symposium and a wonderful gathering in the presence of the Lord. Greetings to the leadership locally, my Honorable Chairperson, Ubaba Unyemba phakathi kwethu. The district leadership, provincial leadership, and the national leadership. It is an honor ukuma phambi kwendoda kaNkulunkulu uhle nje kimi ukuthi ngibe ngithandaze vule lo mkhosi ongaka phambi komuntu owesaba uNkulunkulu. Kunomehluko phakathi komuntu othanda uNkulunkulu nomesabayo. The fear is more than the love, because in love, in fear, it's a combination and a combo of everything. I greet all the branches from this glorious organization and party, ACDP, all over in our province or district. Indeed, I thank the Lord for being in this place. Sajabula, Honorable President Cicero Richards Bay, last year when we were invited, we enjoyed ourselves in your presence for the first time. You are indeed welcome in our area and in our territory. We give you the freedom of this area. Amen. Let me simply rush into the word of God. I will ngizocela ukukhuluma ngesingisi ngikhulume ngesiZulu inkosi ngisize. Let us read into the book of Deuteronomy chapter 28. Sifunda encwadini kaDeuteronomy 28, 43 and 44 verses, where it reads thus: The stranger that is within you, or the foreigner that is within you, shall get up above you very high, and thou shalt come down very low. Verse 44. He shall lend to thee, and thou shalt not lend to him. He shall be the head, and thou shalt be the tail. Abantu bezizwe, abantu bokufika ngesiZulu, mfokazi phakathi kwenu ezweni lakini uyawuphakama phezu kwenu njalo njalo, nina nehle njalo njalo, uyakunitsheleka izinto nina ningamtsheleki lutho, yena uyakuba yinhloko nina nibe ngumsila. Lelizwi likhulunywa encwadini kaDeuteronomy 28, incwadi yezibusiso neziqalekiso. Ithi le ncwadi uthi uNkulunkulu uMose akatshele abantu bezwe lakhe ukuthi uma ninganilaleli izwi likaJehova, if you do not keep the covenant of the Lord, the foreign nations, they shall invade and take control of your land. The foreign nations shall rule you. Your sons and daughters shall be no more. Niyokutshala izinto nibe nama-minerals resources anibaniphute bakuthathe kube ngokwabo, because anilalelanga uNkulunkulu nimshiyile uJehova nanaka izinto zezwe nabantu babo. Uyelani kuJehova ukuze uJehova ngokumhlaba
What if they fail to obey the suzerain God, the ruler? Oh, Jesus. This is a warning call to our glorious country as the foreigners, illegal people who are invading our country, as they are allowed to invade our land purposefully. Ngoba sine problem ukuthi abantu bezwe lakithi, Honorable President, sebenama shares kwamanye amazwe. Yingakho bevumela ama-foreigners azongena adale ama-drugs nokungaphatheki ezweni lakithi. The passage suggests that foreigners who are more obedient to God, even if not the part of the covenant, will experience growth and success over us. Asukabe lokho. My time. 5 minutes. Now, we will experience the decline. Ngoba sekubonakala ukuthi abantu abaphathe izwe lakithi before baliphathe ngepercentage engaka beqala. Namhlanje kuya decline. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi now we are at 40%. Hallelujah. Bekufanele ukuthi abantu abakholwayo bonke abathi bayakholwa babesaba uNkulunkulu bavotele abantu abathi siyophakamisa uJesu phambili. Ukuze sibe nenhlalo kahle ezweni. Hallelujah. Angiqedeke ngale isikhathi. Sekuseduze sibe nomongameli kwabokufika noNgqongqoshe kuleli izwe. Sekusele kancane. Come 10-15 years you shall experience that. Hallelujah. The passage states that foreigners will accumulate wealth and power while we are slowly declining because we are so rebellious to God. Social and economic decline. It shows that Israelites will come down very low and become slaves to the foreigners. Ngikuzwise lokho. Namhlanje kunezizwe ekhamba ngaphandle sisebenzela zona ave zisigqinaza sisinikeza imali engekho. Uhulumeni wenu akasho lutho. Noma amene ngaba ngumqondo. Let's go back to our God and be obedient and bring back God into our parliament. Sicela ukuthi ubuyisele uNkulunkulu eParliament. Le nyova deni yokuthi eParliament kulingana uNkulunkulu odala amazulu nomhlaba nabantu kuthi wena si-observe silent prayer. Leyo nto leyo asithi do away with it. Ngenkathi usakhetha ukusaphetha amabhulu izwe lalikahle irani li-right kwakuthandaza uNkulunkulu ophilayo. Jesus. Nafika nina neyevoti nathi simfuna uNkulunkulu ophilayo. Hey, Jesus. Unjani namhlanje? Hayi angikho lapha. Angiqedi sokulatha. Uthi iminute elilodwa. Ngicela ukuthi ngiqedele kanjena-ke. Bengicela i-challenge Mr. President ukuthi sicela nisenzele irali yezingane. Kube nerali yezingane okuzofaka umoya kaNkulunkulu nokuthi future isekuNkulunkulu nezingane zethu ukuze ivoti libe right. Sicela ukuthi nizame ukuba niphuze itiye kanye no chairperson. Niphuze itiye no chairperson bama-fraternals no secretary. Nixoxe izindaba niphuze itiye. Sicela ukuthi niphuze itiye mongameli kanye nabafundisi nabaphathi bamabandla nizophuza nje itiye. Ngicela-ke ukugcina-ke yikho seqedile on my prayer. Ngicela uku-observe phakathi kwethu
municipality. Phakathi kwethu sekuthandaza, I want to observe a deputy chairperson nationally. Umpostoli uThusi nenhlangano ayiholayo i-Unmute Civil Society Women's Caucus. Aphinde abe uGeneral Secretary we-IDAMASA nationally. Aphinde abe uyifounder yomkhuleko wesililo kule ndawo kwi-gender based violence ebizwa ukuthi sebanele. Ngicela uphathi isandla mpostoli bese ngiyathandaza. Ngicela ukuthandaza. Ngicela simeke inyawo.
devotion. Wavele nje wa-eyeliner nenkulumo ka-President these days. Ukhuluma ngolayini owakhishwa kwi-National Anthem wothi woza moya oyingcwele. We want to thank you ukuthi umoya uyalalelwa babafundisi. Hallelujah. Going to our second item, the welcoming address. Esizophiwa ubaba ukhansela uThwala, baba ikhansela lalapha eMhlathuze. Asishayele ihlombe likhulu sisasukuma. Before I greet, ngelinye ilanga ihlwele zikhuza uhaleluya uyingcwele wena wedwa. Manje kunezikhulu eziphatheka kabi ukuthi abantu babangumsini zithi abathuliswe laba bantu. Uyaphendula kuphendula kahle uthi yabona uma kuthula laba bantu kuzokhuluma amatshe. Ngithini ngalokho? Ngisho ukuthi lengane yami mayiphinda leli culo uma benge abanenyawo bengasukumi kosukuma thina singenanye. Awuphinde ngane yami. Mina ngoba nami ngimuhle umuntu omubi nje ongangiboni ukuthi ngimuhle kodwa bonke abahle bayangibona ukuthi nami ngimuhle. Haleluya. Fisa ukuthoba ngaphansi koholo luka President, the man of God, Member of Parliament, the man of the Holy Spirit, the only man, underline only, who could say that South Africa could not survive without God. Yabona nje lena show udokotela uNtuli la
ukuthi we shall be ruled by foreigners because we have forsaken God. We forsake God, the creator of heaven and earth. Umnikazi wenhlabathi lengimi kuyo. But we have forsaken him. Khuleke kuma wami omuhle. Nkosikazi egwabayo engavilanga uhlala enyakaza. Amen. Khuleke ku-provincial leader Dr. U.S.A. Manqele ongumphathi wethu kule province. Bese ngithi ke ngifuna ukubonga kubefundisi ukuba khona kwenu. Yazi lapha kuthiwa la welcoming address. I don't have an address. It's just a word of welcome. Befundisi nonke ngiyabonga ukuba khona kwenu. You know why? uJesu uthi niphiwe amandla emhlabeni nasezulwini. We have been given authority on earth and in heaven. Enithi kubi la emhlabeni nami ezulwini ngiyothi kubi. Uma ngabefundisi bebaleka kwipolitiki obani abazokhomba into ezimbi ukuthi kubi lokhu. Bese noJesu ezulwini efakazi ethi ngempela kubi. So ngiyabonga ukuba khona kwenu befundisi. Nonke ngothilweni. Bese ngibonga iPEC umsebenzi omkhulu ewenzile ingalali ngoba kuza umholi wethu. Bese ngibonga regional chairpersons abakwazile ukuqoqa abantu ukuthi bese umvuzo wenu omkhulu ezulwini. One last thing I want to say. Ngiyabonga kule youth ekhona. I always say, youth is still gonna be around for quite some time. If you neglect this country, remember that you are still going to be here for some time. Izwe lapho lizorulwa ama-foreigners ushilo umbishop wami. If you have got problems that cannot be solved, come to ACDP. Assist ACDP to rule the country correctly, because you are still going to be around for some time. Remember that. You neglect, you don't vote, you don't associate yourself with reasonably correct people, you will be around for some time. You will be weeping. Noba nihlala nikhaya insuku zonke ngoba nibalekile kusemanje. Lokho esikwenza usilungiselela nina thina sethi isikhathi sesiphelile. Nanisena isikhathi esiningi. Uma ke nibaleka uzohlupheka isikhathi esiningi ngoba uwe hambani nibatshele nabanye abangekho la. Those are the two words that I want to say. Thank you, Pastor. You are the people who will make people rule this country correctly, as long as you associate yourselves with correct things. Ngalawo mazwi bakithi ngiyanamukela sesiphelile lesingisi. Vele ngangisixoshe nje ngiyisebenzela emakhishini manje sisheshe siphele. Ngakho ke ngiyabonga. Ngibonga nje nonke. Baba uMengameli. Ngiyabonga. Yazi ukhandlekela uphuma emsebenzini kodwa nathi. Amen. Mama umpostoli awusukume mama. Okay. Sukuma mama.
was the General Secretary of IDAMASA in the southern, not in South Africa, southern Africa. Amen. Siyabonga ukuba nawe la. Siyakuthanda. Ungasilahli. Baba President, we were with her when we were marching against that young man who killed a seven-year-old baby after raping her. And he killed her and put her under the bed. Umama Apostle, we were leading the march against that boy with her. Oh, yes. And fortunately, wabe sengena walasha umthandazo walapha. Ngiyabonga kakhulu ngishayelana ihlombe nangiseme. Ngiyazi ngeke sasho ukuthi ngishayelile. Ashayene ihlombe likhulu. Ngiphakamisa uhlalo we-Youth Foundation kwi-province asiyesithi sibatshelile manje sathi ACDP sibatshelile wena sathi ACDP Ubaba Mongameli ufuna azokuthuma. Ningathumela? Yebo. Athume ufuna azomthuma. Uye. Ule South Africa yonke. Amumeshu. Honorable President, Honorable First Lady, our provincial leader, Chairperson of the province, Women of Destiny, and all the leaders of the ACDP KZN, our councillors, regional chairpersons, and the branch chairpersons, I greet you in the name of our mighty Lord Jesus Christ. Amen. Bazalwane, akukuningi kakhulu engizokusho ngoba okuningi ebengithi ngizokusho kukhulumekile ngicabanga ukuthi abantu abasha bazwile. The reason why ngithi umongameli ufuna umuntu azomthuma singathumeka na ingoba iningi labantu abasha namhlanje liziyekelele la ngafuna ukuthumeka. Ingakho nje sinenkinga yabantu abasha abangafuna ukuzibandakanya kwipolitiki ngoba isusiwe lento yokuthi sizinake thina abantu abasha. Amen. Isuswe kanjani? Gonna gives us her remarks in the introduction of our First Lady. These days, oh Mama Batanda City, sizobalekela
to our First Lady, umama wethu, our President, siyabingelela. To our provincial leader, under leadership yakho Baba Duyazi, ngiyabingelela nomama engekho siyabingelela siyathoba. Provincial chairperson le-committee lakho lonke, ngiyabingelela. Abafundisi bonke aphakathi kwethu, ngiyabingelela. Amen. Councillors of the ACDP, ayeye councillors ayeye. Aye. Women of Destiny, ngiyabingelela. Youth Foundation, ngiyabingelela. Amen. ACDP members, hello. Okwanguncane kakhulu. Ngizothi nje nqabo bese ngishiyela. Yazi ngilethe ibhomu nani niyalazi. Livele liqhume la ngalindele khona. Ngiqhamuke njalo nento entsha. Kodwa mina ngizothi izolo bekuselebratewa iFreedom Day. Kuthiwa sikhululekile. But thina njengabantu besifazane asisebenzi. Singasebenzi nje sisasafarisha iGBV sisanenkinga eSouth Africa noma eKZN yokuhlukunyezwa kwabantwana nezingane. Ezinye zezinto azikhulunywa. Ezinye zazo yokubona abantu behamba beyoma ezinkantolo nezikipa zabeyithile ucabanga ukuthi khona okuzokwenzeka. Namhlanje akaze kwenzeke lutho. Baningi abantu besifazane abafela ezandleni zabanye abantu abangakaze baze baboshwe ukuze kubeka lokho. Sisaba ngisho ukuhamba eSouth Africa ngoba siyahlukunyezwa futhi siyabulawa. Kodwa kwethiwa izolo sikhululekile. Abantwana bethu esibakhulelwa sibatete. Asikwazi ukuyikhulisela zibona uhulumeni uyabathatha thabakho. uYouth Foundation usekusho konke. Kodwa mina ngoba ngizile ukuzokhuluma bengizothi nje awulalelisise umuntu wesifazane. Umuhleli la umuntu wesifazane okuhlakaniphile onjengoDeborah awulalelisise. Umuntu wesifazane ofana noAnna awulalelisise khona into ezemva kwami ngoba uzoyithola into yakho kulomama oza ngemva kwami. Ibhomu leli esalitholela uPresident. President went wazulazula uPresident efuna ibhomu lakhe ezometha yena because our president uyazi makuthiwa khona lento ethiwa iluze hamba yoshayele kude kwakufanele athole ofana naye ozofika kuyishaya nje kuvela ukuthi yambona uPresident wethu ukuthi hayi umethiwe manje uzothula umama wethu a prophet, a leader, a preacher. Oh yes. Ayizothula omunye umuntu okwazi ukusebenzisa izandla zakhe engadini anganandaba ukuthi uFirst Lady. Akuka athatha inhlabathi uzothula lo muntu okwazi ukunitha agqokisa yena ngizombona bese ukubala uyigqokisile. Nathi sigqokiswa uye. Manje sibona siyibahle noluka sigqokiswa uye. Lapha emuva lezi zinto ezilapha emuva umsebenzi wezandla zikaMama. Siyadayisa abazalwane siyadayisa ACDP members since isikhwama seWomen of Destiny lapha emuva siyadayisa abantu kodwa
Ikalambo Films.